Hallelujah. Of Jesus. Usuyabona ukuthi the focus here, Of every- they are no longer criticizing the water baptism, but they are shifting focus now ukuthi we are going straight to Christ. So, and the book of Galatians, there's something very powerful as you were talking about shadows, that there's a scripture that came in my mind esithi uma sekufike okupheleleyo, okuyingxenye kuyakhawuka. Amen. Uma sekufike okupheleleyo, okuyingxenye kuyakhawuka, where you find out ukuthi bethi umthetho was like waba isibambiso, hayi ukuthi wawu wrong, kodwa wawuyisibambiso until kufike okuphelele. So as we are talking about baptism, kusho ukuthi we are not criticizing water baptism, kodwa sifuna ukuthi khona la okufika khona kuphelelwe khona. Amen. Baptism of water was right. Was right, and but because you say something about baptism ukuthi kukhona into oyiconfirma kuwe, uphinde futhi uconfirme kubantu abangaphandle ukuthi indeed you are a believer, hayi ukuthi you are not a believer, kodwa kukhona istamp osishayayo, i-water baptism, phambi kwabantu. But that is not enough. So I'm trying to emphasize ukuthi after uJesu aqeda ukushumayela about this part ye Great Commission, abapostoli engasekho uJesu, they focused because uJesu othi libabhabhadise egameni, and uPeter la engasekho uJesu esehambile, That's what sethathwe yifu. uJesu So afundisile. yes, they carried on with what Jesus taught, bathi kholwani egameni. Just wanted to emphasize that for this. Amen. Ene ukugcizelela kuleyo, kukhona into ethi uMoya oNgcwele esefikile uzoniholela kulo lonke, which means this is a part of truth. A part of it. It is truth. But it's just that it is a part of it, not a complete one. But when Holy Spirit comes, uniholela kulo lonke. So come look at this baptism. The baptism of water was part of the truth. Okay. Then going forward, bafundisi, ngibuze ukuthi iBhayibheli lokuchaza kanjani umbhabhadiso kaJohane.